Okay. Nansi enye into ebalulekile. Yebo imfihlo siyithandi. Yebo imfihlo ziyalimaza. Yebo imfihlo zenza kungalungi konke. Kodwa kukhona into ofuna uyibekezelela uma isafihliwe ukuze mhlazana ivele usu-ready. Ezinye zezinto kulinda isikhathi ukuthi ivezwe kuwena ukuthi uzazi. Uma ungakazazi manje akukhona ukuthi ngoba nakho kodwa ngenxa yokuthi isikhathi sokuthi uyithathe wena sikafiki. Bayabona ukuthi uweak noma ucabanga ukukhala manje. How much more sewazi lento ungakafanele ukuthi uyazi. Mhlazana wayazi uzobona uzoshintsha yonke into kushintsha ukudla epletini. Engikushoyo lento oyilindile ukuthi uyazi. Linda isikhathi esiright ukuthi uyazi. So that mhla uyazi uzoyazi usu-ready. Lento yokuthi angimazi ubaba enye ayibangwa yilonto. Bayawuphanga umdaka kungenile abatwana. Asambe sobabona bathi Ngisiqalekiso kwena ma awufuni ukungitshela ngobaba uzothi futhi ukuzala shuthi mina ngini kwena awungifuni kahle kahle mina ufuna impilo yami iqhubeke impilo yami imile mina abangani bami benza izinto phambi kwami lalela ke muntu uyabona lezo zinyembezi ngizokusula ngempama manje ngizokusula ngempama mina lezo zinyembezi iyona vele into ehleli uzoyisula lezo zinyembezi angitwenza njalo mana wo nimithisana kanjani nosisi ngoba namanje uzokwazi usamphila hayi namanje njengoba ngisasho akazi impela nje njengoba ukuthi kufanele ukuthi awazi nyeni wami ngizochaza mina ukuthi kwaze kwabandeke ugcina simina la siba nomntwana kwenzakalani ekhaya lakho zazibuya zikhipha impela kunedili bakuphuzisa clean kwaze kwaba sekuthenini uyabudakwa ekudakweni kwakho kwagcina kwakuthini ulala nami ekulaleni kwami nawe saba nomntwana lo mntwana lo owazaba nabani owaba na 6 months kwatholakala senginezinyanga ukuthi ngikhulele wathi wena usutshelwa ukuthi mina ngimithi wakha phansi wabaleka nina bakashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe kanti ehla nasezantsi kuyifunda zezethu zonke ekhona eNingizimu Afrika sibingelele lena ke iBlack Live TV igama lohlelo angimazi baba igama lami Kisichaka ngokaluqa sithande kakhulu ukunamukela nonke ke niqala ukusibuka nabajwayele ukusibuka ngenza ukuthi siyabonga kakhulu qhubeka subscribe ulike ucomment sikhule nawe nje usuku nosuku usibone ukuthi ihamba ifika basike lo dabeni ke sizwe ukuthi osihambele namhlanje ubani uthini makwenze njani sabona nkosazana yebo sawubona futhi kunjani sikhona njani ngani ukuthi siyaphila ubani lo igama noSipho wakamthembu futhi Mvelasi wena wavela enyandeni okay ake sizwe ke kungani lapha futhi izathu ukuthi ngibhalele uBlack Live TV ngizocela ukuthi bandla ningisize ngithole iqiniso ukuthi ubani babwami okay yes so lana ngibuze uma ukuthi ngicela ukuthi angitshele ukuthi ubani baba mangitshela iqiniso cause ubaba ngasho ukuthi ngiyamazi but angimazi yes ngiyamazi but angimazi cause kunonto abakayikhonja ngaphandle abake bangikhomba ukuthi ubaba ubani wakabani yes so umama sengibuyela kena ngombuzo ukuthi ngicela angitshele ukuthi ubani ubaba uvele aphenduka indlovu aphenduke nje umuntu engamazi ucaca ukuthi endlini sibekana izandla ukuze kuphuke ama-glass nama-plate so wena lokhu ukhula nje indaba kababa uyazi ubona manje ukhula nje yes ubaba nje angimazi ngikhuliswa uma unanokuthi futhi nakhona ukuthi ngize ngabantu benginakho ukuthi mangihleli nje ukuthi ngihleli nabangani makhulunywa ngobaba bese kuthiwa hayibo wena ubaba wakho sibani wakabani yes ngize abaziyo ukuthi kuthiwa usibani bakho bani wakabani so mangibuyile emuva kuma ngimbuze hayi uma vela aphenduka indlovu so unabangani right yes so njengoba abangani bakho nabo banobaba babo ufila kanjani mawuse around useduze kwabo mina ngiyasho ukuthi kube buhlungu esinye isikhathi because kuyenza ukuthi bakhulume ngobaba babo so mina bese ngifila as if angangasho ukuthi kwesinye isikhathi ngizifile as if intandane because uma sekho close naye because njalo mangaphatha udaba likababa umanje uvela aphenduka umuntu engamazi sekucace nje ukuthi umanje sesiqhelelene nathi safana nasekuqaleni ngenxa yake indaba kababa lapha ekhaya la nihlala khona noma wakho bakhona abanye abayihlobo mhlambe yebo bakhona nje ogogo no auntie nomamncane bami nabo baklulesa ukuthi ithini kwabona nje hayi abangitsheli
because bavele bathi angibuza umama okuyena ongangitshela into eqondile kodwa umama akangitshela into eqondile. Manje makashana naye uvala uthi ngelinye ilanga ngase uthole isoka lesibongo esifana nesakho. Angani uma ngizothi mhlawumbe akangicabangeli mina noma ngizothi kanjani kodwa nje uvele nje akucaci ukuthi uyangishaya nje mangakhuluma ngaphathi kubaba. Uma ngaphatha nje igama likababa uvele kucaci ukuthi uyangishaya. Kuwena umuntu wesifazane uyakhula nawe one day uzoba nengane. Iletha muphi umqondo lento kumuntu omzali uthi ingane? Yona ngisho ukuthi akukhombisa ukuthi angani mangizothi ungabi nandaba nengane yakho ukuthi izokhula iphile yiphi impilo. Sure. Yes, because nami ngiyamdinga ubaba, kukhona izinto engidinga ukuthi ngibe nobaba kuzo. As much as uma ekhona but nobaba ngiyamdinga ukuthi kube khona la azongilekelela khona la azongibonisa khona njengomuntu wesilisa. Nanokuthi uthando luye libe luhle malufunde ekhaya. Yes. Ungalifundi kwabanye abantu bamasulifunde ngaphandle bakufundisa uthando lungafani ungafani, yes, ungafani. So entweni zokuthi wena uyakhula njengamanje ubaba umazi kukhona mhlambe oke wakuzama ukusondela eduze kwakhe lo utholakala ngathi uyena. Kukhona ngiye nje kuye mangifika kuye kube ukuthi kukhona nje ngokunye engake ngaya kuyena mangifika kuyena wangithuka ngenhlambe ngisaba ngisho kuyibisi. Sure. Wathi nje akangazi angiyona ingane yakhe wangisho ngeinhlamba ngasuke ngahamba mangithi ngiphinde futhi ngiyabuyela kena ngitshela mhlawumbe ngizomfica esengcono ukuthi kube ukuthi mhlawumbe ngithangenzeka yena angitshela iqiniso noma kube ukuthi uyangichazela yini wavela ngikhiphela izinja waqaqa nje izinja sisi waqaqa izinja wadla phansi ngangibuka abantu emgwaqeni ngihujwa izinja hayi unonye ubaba wakho lo mbumbulo singamazi kodwa ke asithembe ukuthi mhlawumbe masilanda umakho ngichazela ngomakho ngiyakuzwa ukuthi mhlawumbe nina nobabili niyaxabana nilo beside mayikhuluma nabanye abantu bangaphandle umuntu oethanya uma ngasho ukuthi umuntu onenhliziyo ngasho ukuthi inhliziyo enhle but at the same time aphinde abe umuntu engazi ukuthi uthanda yes ngasho mhlawumbe ukuthi into eyamlimaza ngingazi ke noma iyona indaba kababa liyangafuni ukisho noma yini kodwa ayino umuntu right shame umuntu right yes kodwa nendawo ongafala umthinta kuzona hayi ngwathi ngaphatha nje igama likababa hayi ngisuke ngiyisusile uyabukeka ngenzela ukuthi mayifika la ngikwazi ukumthambisa yabo hayi yena mhlawumbe ungamthambisa kodwa hayi angazi ngoba once waphatha igama likababa ubuya angathinteki nje hayi sobona mayibuka hleza ngibe ubaba nje right nganza ukuthi asihambeni ke siyobheka ukuthi mhlawumbe uma siyamthola yini siza ukuthi udaba lakhe lithini nengane asame sesigabeni sesibini. Alright asiphinde sinamukele ke futhi esigabeni sesibili ohlelweni olubizwa ukuthi angimazi ubaba sikhulumile ke esigabeni sokuqala kwavela ukuthi inkinga ingakuphi kodwa ke simtholile kuma sizokukhuluma naye siza ukuthi isifuba sakhe noma elakhe side lithini lo daba siqala ngokumbingela sawubona. Yebo njani? Sikhona njani nini? Ngiyaphila. Ubani uma? Umama lona unompilo wakaMthembu. Umpilo waMthembu. Yebo. Ndodakazi wakho? Yebo ndodakazi wami lo. Okay. Mhlawumbe ngoba wena ucela uma ngakomchazela mhlawumbe kunganela. Okay ma isizathu sokuthi ngibizelelana ngibhalela abantu baka Black Life TV ingoba kade ngangicela ukuthi ngicela ungitshele iqiniso ngobaba ukuthi ubaba ubani. Ungafuni ukungitshela ngobaba njalo mangikubuza ngaphathi igama likababa nje uvela uphenduka indlovu ucaca ukuthi endlini kuyashawana. So bengicela ma ukuthi ungitshele iqiniso ukuthi ubaba ubani ngoba kade ngake ngincenga ngikutusa ukuthi ungitshele ngobaba. Pho ingakho uzungibizela ama-TV ke namhlanje ama-camera njengoba engibhekile nje ama-camera. Ingoba kade ngangicela ngikuncenga ngikuhlalisa phansi ungishaye. Ngoba uyazi ukuthi mntanami lento lesingayilungisa ngisho nasendlini bese ngekho nje isidingo sokuthi ungazibiza ama-camera. Angithi vele ubufuna konke kuze kufike ekuthenini ngibiza ama-camera ngoba kade ngikuncenga awulalele lapha-ke wentombi yami uyangishaya. Ungizwisise kahle into engizoyisho kuwena namhlanje uyangizwa ukuthi ngithini kuwena. Ngilalele ma. Lalela-ke angithi ukubiza ama-camera namhlanje ngoba ufuna iqiniso uzolithola-ke namhlanje mntanami iqiniso. Uyangizwa kade ngangilifuna ungafuni ukungitshela. Awukungichazele kahle njengoba uthi ufuna ubaba wakho. Lo baba wakho asiqale la wakwenzela nje yini nje into mhlawumbe khona isicathulo esake safika mhlawumbe esize. Angithi vele ngoba ufuna ukungitshela nje angithi mina ngifuna ukwazi ubaba. Mina abangani bami njalo makukhulunywa ngobaba mina ngifila ngi-out.
Ngihleli ngizozizwa ngiyintandane ngoba vele mina nawe asisekho close ngale ndlela yasekuqaleni. Ngoba njalo uma ngaphathi igama likababa wena ma uvela uphenduka indlovu engayazi. Hayi. Uvela uphenduka isilwane engasazi. Lokho ungitshela ngobaba wakho ngicela ukwazi ubaba-ke ngicela ungitshela ukuthi ubaba ubaba because mina impilo yami imile njengamanje angikwazi ukwenza lutho. Uyazi nawe ukuthi umatric ngize ngawuqeda kanzima. Sengilwa. Njalo uma ngihlangana nabantu endleleni bangikhomba ukuthi ubaba ubani. Uma ngikubuza ukuthi ubaba ubani awufuni ukungitshela ngoba ngifuna ukuzwa ngawe ngihleli ngizwa ngabantu bangaphandle awufuni ukungitshela ukuthi ubaba ubani. Oh wena ugijima uyolalela indaba zangaphandle ngoba wena ulalela abantu bangaphandle mina makukhulunywa mina la awuzwa into eshiwo yimina. Angithi uyangishaya njalo uma ngikhuluma ngobaba. Yabona ukuzala. Yabona ukuzala. Futhi vele futhi ngini mina ngisiqalekiso kunini. Ngisiqalekiso kwena ma awufuni ukungitshela ngobaba. Uzothi futhi ukuzala futhi mina ngini kwena. Awungifuni kahle kahle mina ufuna impilo yami iqhubeke. Impilo yami imile mina abangani bami benza izinto phambi kwami. Lalela-ke muntu uyabona lezo zinyembezi ngizokusula ngempama. Manje ngizokusula ngempama mina lezo zinyembezi. Iyona vele into ehleli. Uzoyisula lezo zinyembezi. Angitwenza njalo vele. Angitwenza njalo vele. Kanti kwenzakala mina ngifuna iqiniso. Yazi mhlawumbe ukube kade wangihlola yami. Ngiyalingwa nje ngiyalingwa. Hey ngiyalingwa. Nginesilonda nami ngaphakathi ngidinga ukwazi ubaba wami. Ngidinga ukwazi ukuthi ngizalwaphi nami. As much as ungikhulisile ngiyakubonga vele lokho ukuthi ungikhulisile. Kodwa nami ngiyadinga ukwazi ukuthi ngizalwa ubani, ngizalwaphi. Awufuni ukungitshela. Awumeke ndodakazi. Yini exakile la endlini ngoba uyadla, uyaqoka, uyaya esikoleni. Ngiyakwazi lokho. Vele ijogo lakho ukuthi ijogo lakho vele ukuthi wenze njalo ngithi njengoba wakwazi ukuthi ungilethe emhlabeni. Kumele vele ungondlile kodwa ngidinga ukwazi nobaba naye kuze kuzoba kwazi akulekelele njengoba ungafuni ukungitshela mina impilo yami manje angikwazi kwenza lutho awufuni ukungitshela ukuthi ubaba ubani ngizwe ngabantu lapha ngaphandle mana mamvela seke ngizwe kuwe ntombi mniswe mvulo awungitshele ntombi kanti kahle ngempela inkinga ngephi la ngoba ngiyakubona impela ubhoka ngolaka silaphi isidingo azi ubaba wakhe silaphi ngoba mina ngimondlile ukhulile umdala vela ngikuphikisa lokho ukuthi ungondlile kodwa ngiyadinga nami ukuthi makukhulunywa ngoba nami ngikhulume ngobaba wami ngibe proud ukuthi ubani ubaba wami yebo ngimazi ubaba wami asivumi ukuthi wenza umsebenzi omuhle njenge-single parent wamkhulisa nanguntombazane la uyabonakala futhi ukuthi muhle ukhula kahle yonke into ihamba kahle kodwa-ke ekugcineni ingane nengane iyafuna ukusondela eduze komuntu oyizalayo ifunda uthando nje ukuthi indoda imthanda kanjani umuntu uthando alwanele kodwa ngidinga nolukababa alwanele ngidinga nesandla sikababa ngidinga mina kuyihlo kunyoko mina ngidinga ubaba wami ngidinga isibongo sami sala ngizalwa khona uzofundekela nasibongo ngidinga ukwazi ubaba wami yini ndaba kanti ungafuni ngazi ngobaba yini lengako efihlayo lengako uyafuna ukwazi namhlanje uyafuna ukwazi namhlanje ungafuna ungitshela ngitsheleke namhlanje uthi ubufuna vele kuze kube khona abantu ozongitshela phambi kwami mana-ke wena unabo abazali nginabo abazali uhlala noma unobaba mina ufuni ngobaba uthi ngazibaba wami bangithanda kakhulu futhi ubaba nomama bonke baphele yebo pho yini le nkinga ukuthi wazi sengane ukuthi ubaba wayo ubani ukuthi ubaba wakho useless ngiyadinga useless ngiyadinga ukumazi nami ngiyadinga ukuthiwa wona useless ubungathanda ingane yakhe engakwazi ngoba useless umuntu useless onjani into engenamsebenzi nje ngoba naye vele akanamsebenzi lala akakhona uyazi vethi akanamsebenzi ngidinga ukumazi noma engenamsebenzi ngidinga ukumazi wanoma ungamazi namhlanje futhi uyasize ngalutho vele mana ilo muntu ongenamsebenzi lo wamethisa wena waba nengane yebo wayenomsebenzi ngesikhathi eyiphe kwakho ngiyayibuzela nje angiyeli unekhanda wayenomsebenzi yazi ngoba nazi sangazise phela kisho yabona namhlanje beningalazi iqiniso konke lokho engibuza khona ngiyobe nisho kwanithi bekumfanele lo mama lo bekumfanele ngifuna ukulazi iqiniso anikwazi ukuthi nifeni ngilethe emhlabeni nje futhi ningifihlela ukuthi ubani babami okay asehlisene umoya kukhona ubaba la ingane ethi ikiye kuye uyayixosha wayehubhana ngezinja akayifuna la ehambe khona kodwa uzwa ngabantu uthi ubaba bengakwazi ke nalokho uthi uke waya nalapho mina angithi ngihleli mangibuya kwena mangiphuma kena ngikutshathise ngiphuma kusibani bani ngifuna ukuzwa ngawe mina ngihlezi ngizwa ngabantu ukuthi ubaba ubani ngifuna ukuzwa ngawe mina ayithi iqiniso ngifuna ukulizwa ngiphuma kwena yindaba ungafuni ungitshela ubani ubaba uma lentombi wayaphiki yindaba ungafuni ungitshela wazo waphuma ngesamagundwane inkosi hey ukuthi ubaba wami ngithobisa kaNgcobo ayithi ngihleli ngitshela abantu ukuthi ubaba umthobisa iNgcobo umthobisa iNgcobo wazenza umuntu ongezwa manje ayithi ngihleli ngikutshela mangibuya kena ngikutshela ngiphuma kati ungafuni ungitshela iqiniso kanti manini kanzalo shudi nala ngihlala khona ngihlala ngalento la ngalempi le ngoba phela
cishe la lesho kuyonke kucela ihlezi ukukhuluma nje. ngifundekela lengane Yingona ekuseni iyona ngifuna ntambama iyona ukwazi ilokhu ihlezi ngitshela ubaba. ngegama elilodwa Yingoba ubaba ngifuna ubaba ukwazi, yebo Hayi, ngifuna ukwazi. suka Okay. Baba nephisa imhlangazo ubaba. Ome manini nganza kwethu. Into engicabanga ukuthi ufuna siyenze manje asimbize lo baba lo. Hayi Okukhulunywa akeze. ngaye. Akeze. Mhlambe ke mase Bazongichazela ninobabili bobabili, uzokwazi ukuchaza into ephelele. Ngifuna iqiniso. Ngesizwe kahle ukuthi kwenzakalani kahle la ngoba ulokhu ufikile nje mawo uyalwa ayikho into etheni ositshela yona. Unjena vele uhlele nje. Akafuni. Uyibhekela lena nje. inaba bani leyo nto Ngiyalifuna Hey, iqiniso. Sicela ukumbiza ke sithole ukuthi ithini. hayi ningambiza Impilo yami anandaba imila, mina ngikwazi kwenza ngambiza lutho. kwayimanje mayekhona mbizeni mayekhona Ngaza kwethu siyasakaza thina umsebenzi wethu ukuthula uhlelo. Mase kunje kufuna ukuthi simbize omunye umuntu esithola ukuthi igama lakhe liyatholakala kule ndaba esuke sikhuluma ngayo. Sambeni somlanda lo baba lo sizwe ukuthi kwenzakalani kahle kahle kuvela. Asenankinga nokunye. Mawukuthi mhlawumbe uyena sozwa ngaye mawukuthi akusiyena futhi sozwa ngayo phela uyasho engane ukuthi iyafika kuyena wayiphika. Angazi ke yini ezokwenza ukuthi namhlanje avume. Ake sihambe siyobheka. Okay, siphinde sinamukele ke esigabeni sethu sesithathu ohlelweni olubizwa ukuthi angimazi ubaba. Sesikhulumile ke kwacaca ukuthi cha indoda le ekuthiwa khulunywa ngayo sibize sithole udaba seliphelele ukuthi lihamba lifike. Asibingelele baba. Ngiyaphela. Yebo so. Hayi ubani ubaba? Umthobisi wango. Oh, uma pholo. Hayi mina mapolo. Mashiya mahlata zasho maye. Yebo. Ngane yakwethu. Uyayazi intombazane nangapha? Ngaku Intombazana ngiyayazi. uyaza kanjani? Ngiyazi ngokuyibona. Akuyibona. Yebo. Phelele lapho. Yebo. Okay. Akukho naye naxoxa na. Hayi ukho sasaxoxa. Ngapha uyamazi usisi. Yebo ngiyamazi. Kangakanani? Umuntu nje kade sina isikhathini siphambili khona nje lapha ekhaya. Umuntu osiza. Ekhaya kini. Yeah, ekhaya phela kithi. Okay. Kunendaba la baba ethi untombazana lomncane indodakazi kama usisomncane uthi sekwafika kuwezezethula njengendodakazi yakho. Ngenxa uthi uzwa ngabantu but uma uyakuphika lokho uthi akukho kade nawe kuthiwa wamxosha wazamthumela ngezinja ngoba uthi awunangane. Hayi ngempela lo usho uqinisile ngempela ngoba hayi impela ngalapha ngamchaza ukuthi hayi angimazi yena methu. Umzalwane mina ase ngisho ukuthi hayi angimazi. Awumazi ngempela bongamazi. Angimazi futhi ngempela ngoba ngamazi. Tshela mina ngawe nobuhlobo nosisi lo beside ukuthi uyasebenza ekhaya. Uhlobo futhi usisi lo uthi siyazana ngoba kade isikhathi esiningi umuntu kade ekhona lapha ekhaya. Umuntu nje obhizi osizayo ekhona lapha ekhaya. Okay. Angize kuwe mamthembu. Ngane yakwethu. Themba ukuthi umoya sewehlile. Tshela mina uyayazi le ndoda esikhuluma nayo njama. ngiyayazi Uyazi kanjani? bengiyiklina lapha yakubo kancane lo umuntu nje ojwayele ukuzoklina khona ngibe busy nje mazi kanjalo Phela nje. phela nje Iyiphi le ndoda obuthi i-useless? Iyo le. iyona le phela sengabuye Khuluma phela manko sami ungalokhu uncengwa bakithi. Cela ukhulume kade ngangikuncenga. Khuluma kusekhona kubaba manje. olokhu ngifundekela ngayo yonke leminyaka uyena ihlo wakho ke lona Ubuhlula yini ukusho? ukuza ngayo Nona uthi na wagcina uklina kuphela lapho. Waklina kanti ozaklina. Usewubaba futhi manje. hayi phela izinto ziyenzeka nakhona futhi hayi ngoba kwakuyinhloso yami ngangiphoqiwe mina ekhaya ngaphoqa mina ekhaya Ubuhlulwa yini ukungitshela? Ubuhlulwa yini ukungitshela? Kade ngangicela ma. Kade ngangicela. Wena baba indaba uphika ukuthi ngaye ngafika wena ngikhuphisa ngezinto. Angikuzwa. Njengoba ngithi ngichaza nje ukuthi mina ngane yami angikwazi. Awungazi mina ngaze ngize ngifike ku. Angaze ngize ngifike ku. Mina ngitshela mina ngumzali wakho. Lapho ngakuchazela ukuthi mina angikwazi. Uyakhumbula ukuthi ngafika okokuqala wangikha ngenkulu inhlambi engisaba ngisho kuyibiza. Ngafika kwesibili wangiqaqela izinja. Manje usuthi awungazi angaze ngifike kwena ungazi ukungibona. Njengoba nala nje waseqaleni njengoba ngakubona ngikutshekile ufika kumina ngithi cha mntana nami angikwazi ukuphindela emuva uyokhuluma kahle noma wakho ubuze ukuthi ngempela kahle kahle Makhuluma ke iqiniso. Manini bantu abadala ingitshela. Uthi mamthembu ubaba uMapholoba uyena ubaba wengane. yebo uyena Uthi waphoqwa kini ukuthi ngaphoqa mina ekhaya Ndlela- kwathiwa ekhaya ngoba phela emndenini wakhe lo ba rich nasekhaya somndeni futhi ozimele kwathiwa kumele ngiyoganela khona okay.
nami kwakuyona inhloso yami bakithi ngenxa yokuthi phela abazali laba bakudala mabekhuluma into izwi nje bahlala kulona sekumele ngifela amacaleni mina amacala akudala ngikhulu ukungitshela ngayoganela khona mangifika khona kwasho ukuthi ubhuti lo vele kwangeyena umuntu oyengathini owayengithanda mina indlela engangibuka ngayo wayengithathiswa komuntu ovele oklinayo usisi wasegcekeni oklinayo yebo kwahamba isikhathi kwagcina ukuba mina naye siba nomntwana owumntwana ke lo ophambi kwethu owunosipho mana wo nimithisana kanjani nosisi ngoba namanje uzokwazi usamphila hayi namanje njengoba ngisasho akazi impela nje njengoba ukuthi kufanele ukuthi awazi yini wami ngizochaza mina ukuthi kwaze kwabandeke ugcina simina la siba nomntwana kwenzakalani ekhaya lakho zazibuya zikhipha impela kunedili bakuphuzisa clean kwaze kwaba sekuthenini uyabudakwa ekudakweni kwakho kwagcina kwakuthini ulala nami ekulaleni kwami nawe saba nomntwana lo mntwana lo owazwaba nabani owaba na 6 months watholakala senginezinyanga ukuthi ngikhulelwe wathi wena usutshelwa ukuthi mina ngimithi wakha phansi wabaleka ngasala mina notatiya ngemuva ngazikhulisela ungaka nje ubumbona nje phambi kwamehla akhe ngaka imini konke engikwenzile mina amandla ami maneni umndeni wakho sisi wawuxhumene nomndeni kaBhuti ukuthi wena ukaniselwana yebo kodwa uBhuti wayenga-accept leyo nto wayenga-accept ngoba nami ngangayivumi ingakho nambamba nase namdakisa ukuze akwazi ukulala nawe yebo yindaba mayiqinisa ubungangitsheli kwasekuqaleni sekumele ngihambe ngizwa ngabo bonke abantu laba emgwaqeni uhlulwa ukungitshela ungiqonda ukuthi kwenze ku1 no2 no3 phela mntanami kuukuthi mntana mina bengisaba usabani ngoba kade ngangikuncenga ngikutusa lesi silonde sesingaphakathi kimi esiloku sikhula ngenxa yokuthi ubaba ngimazi awufuni ukungitshela ngikuncenga ngithi ngitshela ukuthi ubani ubaba ngoba ngifuna ukumazi ngifuna ukwazi ukuthi ubani wami ubaba nami awufuni kodwa ukungitshela isimo wafika ngaso la emhlabeni azange sibe ngabe sengaphola by now ngabe sengaphola ube kade wangitshela ngesikhathi ngangibona mntanami ngabe sengipholile njengamanje yeze na ungaboni ufana nezinye ingane indlela owafika ngayo yingakho ngakhetha ukuthula nalemfihlo engaka kuze kube yimanje njengoba isizovela usumdala usumngaka shesi bekumele ngihambe ngizwa wonke umuntu ngokuright lokho ukuthi ngihambe ngitshelwa abantu emgwaqeni mhlawumbe ake simdedele uMapholo akasichaze ikuphi okwazi yona uMapholo bayo yonke lento ngoba sesizwile iside lika mama la uMamthembu kuwena yipho yazi kwenzakaleni ngoba mangikubuka namanje kwakuvele kwakubuswa lapha ekhaya yeah ngendlela ukubuswa khona emndeneni sijabulile engathi ngisakukhumbula okunye nokuthi mina ngaba walala naye awukwazi angikwazi uqhamuke nje sethi ukhulelwe ku qhamuke nje sethi ukhulelwe and uthi ingane yakho from there wenze njani maqhuba kahle ekhaya ngiyazi ingane namanje ngizamchazela leyo nto angiyazi nokuthi nje angikhumbula ukuthi mina ngilala nawe umbathe nawe but ekhaya usekhona ekhaya ifamily yakho nawo nisahlangana nefamily yakho nawo no angawuzuka ekhaya angisekho khona sengasuka ekhona wahamba from there yeah ngihamba nje from there nje usuka khona umsindo ongizwana ukuthi oba sebengitshela ukuthi mina sokwenzeka kanje lapho ngaqala khona ukuthi manje kusukwazi ukuthi ngeke ngisuke straight ngiyethele ngiyophelela yami eceleni impilo wena bhuti wawunaye vele umuntu wakho beside uMamthembu bayekhona vele umuntu angiphilisana nami usiceleni bona babengamukeli lo muntu hayi babefuna uMamthembu so now senze njani ke bhuti ngoba isikhona ingane nansi and uMamthembu yasho ukuthi baba wengane uthi wakutshela futhi na 6 months wadla ukuthi wena uyamukeli wakha amaphepha awubana namanje njengoba ngisasho nje ukuthi angikhumbuli ngempela ngibaso naye ngimbatha naye hayi ngoba ngalolanga umuntu ngendlela okuphuzwe ngayo namanje ngisadidekile ngendlela asho ngayo phela mina ingane so Mamthembu ngokuba yazi yafika kumina Mamthembu bona kwazi umthando angikaze ngimthanda ngaphoqa abazali nje abangiphoqile wona uphithiza abegcewe nje uphoqiwe ngiphoqiwe nje ngangiphoqiwe ngoba abazali bami behlangene nabazali bakhe so imndeni bafowethu so now asilungise indaba kanana ke ngale because manje usekhona uyaphila if ukuthi usaqhubeka babuthi awumazi shuthi ngafuna ukwenza iDNA uyakuvuma lo
Khuluma phela baba masukuthula Nkosi yami. Hayi kulungile ngenzeka ukuthi lo qhubeka kugcina sokwenzeke yona iDA ngoba ngempela lokho angisikhumbuli mina ngiphatha nawo njengo session. Shooting ngamafopi uthi akwenziwe iDNA uzoba nesiqiniseko. Okay. But ke ngapho ngane nami ngifisa uyibuke kanje lento ukuthi ezize izinto zenzeka kanje. Ungahlangana nazo ungazazi kodwa ekugcineni kosuku mase yilunga. Kube ukuthi ilungele ekutheni impilo yakhe iqonde yephambili. Even though baba eqhamuka kanje esasho namanje ukuthi akakhumbuli. Sho njengoba ngakhumbuli na unelungelo njengomuntu ukuthi avume into ayazi. But if sambele senze iDNA senzela khona ukuthi besiqiniseko akubona ukuthi nakho bese yavuma. So ake ngizwe ngawe ke. Bawukuthi ngempela kuphetha ukuthi unguyena baba wakho ngqo. Inhliziyo yakhe ithini ngaye? Cha ngakuthola nje ukuphumula. Ukuxola nje ngizokuthola. Mase kuthiwa yenziwe iDNA iphuma ukuthi ubaba wami ngoba naye njengoba esho ukuthi akakhumbuli lutho. Njengoba esho ukuthi akakhumbuli lutho kodwa kulungile kuzobonakala khona mase kubuya iDNA. So wona baba wenze njani kule issue yakho nefamily because I feel like usene anger. That is why wayixoxa ingane ngoba ekukhumbuza izinto zakudala. Kwenzakalani? Wakhishwa ekhaya ebukhosini warejectwa waphila wedwa. Mina ngaphandle ngizikhethela impilo yami. Angokuba namanje ngingizama ukuxhumana nabafowethu sengifana nomuntu osivakashi khona emndenini. Ukuthi nje phela mhlambe kufana ukuthi nje umuntu osizayo khona. Oh yeah. Ngoba isikhathi ngiyazama ukuthi ngizixhumanise nabo kodwa uthi manje akuzwakali akubukhona ukuthi njenganase eqaleni. Ubangwa nje leya nto futhi ubanga lokho ya abathi okwenze. Sure. Vela asivale ngawe ntombi. Now sesila uyayivuma le DNA. Even though ngiyazwa ukuthi unesure. Base senzela ukuthi ke naye uNgcoba akwazi ukukhululeka. Yebo ngiyayivuma. Ngiyayivuma. Ngiyayivuma nje kakhulu ukuze nomntana nami ezothola ukuthula ngaphakathi ajabule afane nezinye izingane. Ilungile iDNA test ngenziwe. Ngaza ukuthi nizwileke. Kuyenziwa okwenziwayo ukuze ukwazi ukuthola iqiniso njengoba liqondile. Kodwa ke na umyalezo wami omncane ukuthi entweni yothando nokumbatha nokwakha umuntu siyacela ukuthi imindeni yenze isiqiniseko le kakhulukazi ekholele ekutheni umuntu wasebukhosini angashade nomunye. Bamiyeke umuntu akhethe ngenhliziyo ngoba labantu enibahlanganisayo uma begcina behlala ndawonye uthanda lubi khona kuba khona ohlupha omunye ngoba vele akaze kube isinqumo sakho ukuthi amkhethe. Asiphinde sibonane ngokuzayo nisale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.